Ubani Jolo ke sikhoba man. Angajonga. Awafethu senziba. Abafethu. Yininceke yakho fethu. Ekusefethu. Akunafoni akujoli. Stress akhondo yakhe lapha mos. Ayikho. Sibafethu ibhanga yasekhaya. Hamba wedwa. Ibhanga yasekhaya. Sithini? Ndabona ingathi ayingeni le ndaba ibhanga yasekhaya. Igama yami. Thatha. Simnika. Beka le kama apha. Abafethu ibhanga yasekhaya. Soze ngiyebha. Namjida bese ithekseni ngoba kuyanuka. Ushishile basho. Imdakanyala. Uta future kana cap. Hayi cap. Alo ngqobo hamba lapha wo. Wamela ndo. Uyaswina uvyuthi yaqoba lenqaya yaqobi yakajolo. Oh, ilondo. Ngicela shiyane yami ifoni zayo ngikhamisa amatha. Ndawo yami ndawo yami bathi buze nakho angawujoli loni mfethu awujoli la we Fethu. Dasithelele yakho. Khawuthi ujole. Salam nakwethu. Yeke into ezinzi. Ekuse. Fethu uphulele phone yami wena mfethu. And uzayibhatala le phone. Uzayibhatala. Ngumi nawe mfethu. Akamnyubayo uyabona mos nakho uyise nini mfethu phone Yoko. Kuze usafika unqwa. Ngake yami ngibona isifake hayi kusena kodwa sakho velapha ya mina ngizukola nuzapha ekhaya bafuna ukuthoba umzimba isixoxo ngesikomonye isibhuku nyuze Ngibonile ile nalapho ukhayisela izinto zakho nazo zethu isibhuku azenza iparapara nesibhuku Musa ukhayisela wena nawunendaji Azolwe. Itubile. Abona. Wela la sibhuku.